lami wangishiya singakafiki la bengifisa sifike khona themba lami wangishiya singakafiki la bengifisa sifike khona dali wami wangishiya singakafiki la bengifisa sifike khona dali wami wangishiya singakafiki la bengifisa sifike khona uyasibona seunjani manje uyasibona sokugele uyasibona Umndeni wakhe mfethu ube nesikhathi eside uNkulunkulu nje abaphinde isikhathi eside sokuphila emhlabeni iyonto esingayicela because impumelelo seyiphumelele seyifikile yabo kube ukuthi konke kuhamba great. Mina ngulindani bethu wamdeje usamke umzala wami okhuliswe yimina ngikhuliswe ubaba wakhe yabo so besikhula nabo ndawonye kwabafana abancane sibakhulisayo so bahamba kuqala ke bathatha lesigaba sebezithathile ngokwethu nje sithi ngathi into yakhe ingaphumelela ibe yinhle yonke into ihambe kahle kuzobe sekugcineni umcimbi. Mina kuNtando Msomi ngokhazini kaSamke. uSamke ngithi nje into ayenzile inhle kakhulu and nathi usivulele indlela sithi nje halala bafosi halala niphathane kahle nomaqoqo. Sanibonani igama lami uThobe wamdeje ngazwankomani la ekhaya. Umkhwenyana ubhuti wami. Ngolusuku lakho namhlanje ngimfisela okuhle konke. Nje sengathi bangahlala kahle baphathane kahle nomaqoqo wakhe nje okuhle kodwa nje sithi nje halala bafo uma nimsindazo. Singakafiki la bengifisa sifike khona dali wami wangishiya singakafiki la bengifisa sifike khona uyasibona Kufanele siprepare ama-guest ethu azayo abazoqala ngaso basidle kuzoba la i-chicken curry yam. Chicken curry yam le hayi is too expensive from Woolworths. Bese kuzoba ne-beef curry yam la ne-beef curry yam from Woolworths. La ekhaya nje basezingeni eliphezulu kade bewelonelelwa nge-events from kwaNdengezi. Imina bengibaprepare ukudla kwabo kwanamhlanje sinesitasa sethu la okuyi-spring rolls, usamosi, chicken nuggets and meatballs. Bese sizoba no isigwaqane, ujeqe, i-savory rice nepasta. Bese sizoba ne-beef curry ne-chicken curry. Sibezoba ne-dessert yethu ekuyilokhuzana i-caramel treat and ice cream. Bese siphinde sizoba nama-drinks ethu esidi nama-juice nje lawa 100% juice. njengamanje sekuleso sikhathi lesi sokuthi osingabo kuzingaphambili sikwazi ukuthi manje abalanga nobani umuntu sekuleso sikhathi sokuthi osingabo abantu uyibona basihlanganisile njengoba sisonke la siyasoka ukuthi kunabantu abahlanganisile njengamhlanga bethu vele sibahloniphe sibanike indawo yabo nabo basibone ukuthi cha lesinqumo esisithathayo sibalulekile ngizocela nje njengabantu ngiyazi ngofana nayiphi ingoma ngizocela kodwa uma sebengena wonke umuntu asukuma ngizocela nje ukuthi kube njalo ungabhudezela njengamanje asinesikhala sisukuma thina yize bona bakwazi ukukhuluma.
Ephesians chapter 5, verse number 21 to verse number 32. Verse 21 number 80, submitting to one another out of reverence for Christ. Verse number 22, wives, submit to your own husband as to the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, his body, and is himself his Savior. Now as the church submits to Christ, so also wives should submit in everything to their husbands. Husbands, love your wives, as Christ loved the church and gave himself up for her, that he might sanctify her, having cleansed her by washing of water with the word, so that he might present the church to himself in splendor, without spot, wrinkle, or any such thing, that she might be holy and without blemish. In the same way, husbands should love their wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself. For no one ever hated his own flesh, but nourishes and cherishes it, just as Christ does the church. Because we are members of his body. Therefore, a man shall leave his father and mother and hold fast to his wife, and the two shall become one flesh. This is mystery, is profound. And I am saying that is refers to Christ and the church. However, let each one of you love his wife as himself, and let the wife see that she respect her husband. Izwi kaNkulunkulu belike esijwayele makufunda umshado, ingqikithiyalo ikhuluma ukuthi amadoda noma abashadile amadoda abathande amakhosikazi abo, bese amakhosikazi asubmite azithobe. Le ncwadi bazalwane ibhalwa umpostoli uPaul eyibhalela ibandla labaseFilipi, kwabase-Efeso. Yonke le ndaba ela ethi madoda thandani, makhosikazi thobeni, ayisuselwanga emoyeni nje, kodwa isuselwe kuchapter 5 verse 18. Uverse 18 ngoba maunga-understandanga uverse 18 wa chapter 5 wencwadi esifundile, ngeke uzukwazi ukusubmitha, ngeke futhi uzukwazi ukuthanda. Uverse 18 uthini? Uthi ningadakwa yiwayini evela kunimhubeko, kodwa kwaniswani ngomoya. Umpostoli Paul imebhala le ncwadi ikhuluma nge-Christian household ukuthi imindeni yabakholwa ifanele kuba njani. Ngoba from chapter 5 up to chapter 6 verse 19, he was dealing nezinto zama-families. Ngoba in chapter 5 ukhuluma ngokuhlalisana kwabashadileyo. Bese in chapter 6 verse 1 to verse number 4 akhulume ngendaba yengane zithobela abazali babo, ukuthi abantwana bafanele ukuhlonipha ngoba lo myalo unesethembisi. Bese nabantwana bangabathukuthelisa abantwana. Akekho ophuma to-church othi hlonipha yena angayidlali yakhe irole. Bese the rest akhulume ngokuthi uma emzini wakho unomuntu okusebenzelayo umphatha kanjani, ukuthi umuntu okusebenzelayo akasona isidwedwe, isikorobho nje nengane zakhe ezidlala ngayo. Lama-chapters kumpostoli Paul udila nokuthi i-household yabantu abangabantwana bakaNkulunkulu injani. Asike sizekela-ke emshadweni. Verse 18, ningadakwa yiwayini kodwa kugcwaliswana umoya. 1, umuntu odakwa yiwayini ukwazi ukumbona engazange atshele. Ubona the way akhuluma ngayo,
ayidlile manje ke uthi ke ningadakwa yiweni kodwa nigcwaliswe ngomoya lento egcwaliswa ngomoya kuyona leya act noma leya event ukuthi mangishumele entendeni bese ngithi bonke abafuna umoya bese ngizobabeka izandla bawe phansi cha this time around uPaul methi nigcwaliswa umoya mawubuyela kwi-original manuscript yeBhayibheli ivesi igama lesiGreek translator lize lifike kwelesingisi malithi be controlled malithi ningadakwa yiweni kodwa be controlled buswana umoya ukubuswa umoya kushiya ukufeteza ngeyilimi kodwa kusho ukulawulwa ngoba kukodwa umuntu ofeteza ngeyilimi kodwa engabuswa umoya ngempilo manje ke uthi umbhali be controlled umoya nasemshadweni emshadweni kakufetezwa ngeyilimi kuthi egcekeni ngikhamba ngithi roba shanda makhurende shenge asidlalo lo noma ngabe usho isikhathi esincane kubuye kubhekwane nempilo yomshado manje uthi be controlled buswana umoya bonke ke indoda ebuswa umoya kuvela imsabezi ukuthi njani ithanda umngane indoda ebuswa umoya ithanda umngayo unkosikazi agwana umoya usubmitha kumyeni wakhe ayikho into ebuhlungu njengokubona indoda emina angikanise lapho ebandleni ngishobele iqeqekuze uma mzobo unkame athi oh Kristu Jesu akobe umyeni wami uhlale epulpiti nomama esontweni kube into bese ngisithi kodwa akobe uma mzobo uhlale esontweni ngoba ekhaya wenye into akabuswa umoya emnasemshado umoya base awufusa asithi akasifuse ukuze isirakashande kodwa be controlled siphile sifuswa uyena ngoba uye ozosifundisa ukuthi uthandwa kanjani unkosikazi 21 ke uthi ke submit to one another out of reverence for Christ maliqala lithi ke thobelana nomunye before sithi bafazi thobelana amadodeni ngoba sigudi mhlawumbe ukubona amakhosikazi angathobi kuba yeni babo kodwa singazange sibone ukuba iBhayibheli lithe submit to one another akekho inferior akekho superior lento ukuthi uyinhloko i-order kaThixo engeve shothi inferior makuthiwa unkosikazi akasubmit ngoba idwedwe ngena kwenza lutho usubmita ngoba i-order kaThixo akasubmit ngoba elifile ukuthi wagumuhlale athi ngizobenza lo umyeni wami yebo ke uyakwenza umama abe yileyo nhlobo kodwa usuke ngakwenza ubumnandini usuke kwenza elizwe ivelcindezele mhlawumbe omunye kube kuthi wayalwa kube phuma nokuthi nomqondo uhlaniphile kodwa mangasho umbuze angalikhipha ngembaba ukuthi kade angihlali ngoba ngijabula ngihlali ngoba ngisaba ihlazo lokuphuma lomshado engiwona submit to one another akangabi khona ohlali ngoba ecindezelwe nonke hlalani ngothando naye number 2 my point ipoyility yeke omnyathi umama ngizomthobela kanjani ubaba ngoba yena akamthandi ngoba uNkulunkulu wonke umuntu udlala irole yakhe akekho ongayidlali ngoba omunye akayidlali odinga thande dingamthanda bhedwa odinga thobe bhedwa ngoba udlala yakhe indima ukuze mayedlula kulomhlaba eyakusimakade afikathi inkosi emshadweni ngayenza into wamthumela yona lama verse esiwafundile ngisho ngathi ngeke saba kude sekuzogoqa nje anenza julile washona njalo akhuluma uthi submit to one another out of reverence for Christ omunye ngathobela omunye ngokungathi la uthobelayo uChrist kujwayelekile masifuna emshadweni sithi umshado yinto abantu ababili umuntu wesithatha kangeni inkulumo yabantu leyo inkulumo kaSimakade injalo umshado abantu abathatha bangena kwicovenant bound 3 is God who is the author yomshado bese kuba usilisa wesifazane akuwona abantu
igama lenkosi libonga. Manje ke mfowethu uNtakamdletshe indlela afuna uthande ngayo umngakho yile ndlela uKristu athande ngayo ibandla. uKristu ibandla ulithandele njani? Hey, lithi iBhayibheli incwadi yamaRoma ithi sithesi seyizolwa sifela. uKristu ibandla ulithandele ingakosinikeli kuyena. Usinikele wena sekufele. Manje wena ndoda emshadweni urepresent uKristu. Uma ngabe uKristu ibandla wake wandedela wathi sangimdubile kusho ukuthi unelungelo kuba umdube nomngakho. Mengakazi uKristu aliduba ibandla awukwazi ukumduba umngakho. Igama lenkosi libonga. Amen. Umyena emshadweni urepresent uKristu. Indlela athanda ngayo umngakho uyamprotecta. Uyamnakekela ngezidingo zakhe. Sakhuluma ke kwi-counseling ngengisangena kona, ngisangena kuloko. Kodwa mawumyeni urepresent uKristu. uKristu mengalishaya ibandla, kusho nendoda emshayo ngayo. uKristu akaze lishaya ibandla. Uma ibandla likaze limphingele uKristu kusho ukuthi nomyeni akafanele ukuphingela umngakho ngoba noKristu akalishitheli ibandla lakhe. Osifazane kuthiwa ke akasubmithe kumyeni wakhe. Yena uthetha umngami lento asiyenzi kodwa athi abala ekhaya bathi akayenze. Udayiswe ngomngakho into ongayifuni wena kodwa ngoba uthi la ekhaya. Kodwa clear capability submit to your own. Lokho akusho ukuthi bahlaza kubona bonke abanye. Alisho ukuthi bahlaza ukuthi kwathiwa mina ngilalela usamngeke phela. Alisho ukuthi awubahloniphi. Ubanikeza inhlonipho kodwa kube nolayini ukuthi umyeni wami. Lama verse wonke siwafundile 3 times. Kugcizelelwa emadodeni kwabayeni. Kodwa guess what? Mase kuphilwa lethi yajika. Umthwalo omningi ugebele ngasemakhosikazi. Lokho ke njengamanye baqeqeleze yena. Kodwa kulama verse esiwafundile 3 times kuthiwa madoda thandani. Madoda thandani. Madoda thandani. Umthwalo omkhulu. Umthwalo omkhulu. Madoda thandani omngeni. Nibanakekele. Ntakamdletshe sengigcina. Uma udadewethu umakoti uMbali engezothandwa wena kaMdletshe ulindele ukuthi athandwe ubani? Ngoba udele kuwo weqemfule eminingi ngoba ebona insizwa yangapha. Uwena edinga ukuthi uveze uthando olukhulu kuye. Uwena edinga kuba umnakekele. Uwena edinga kuba umuzwe azizwele ngasolo kube ngaswelani wena kithi. Kufanele asizwele ukuthi umuntu engaswa yebo abakwabo bafike bangithanda kodwa le ngeza ngaye uthando lwakhe. Okugcina ke le ndawo engena kuyona ungenile kodwa mula intoni ukuthi ejingane kuthi ngoba nini no 40 years ngithanda umuntu oyedwa. Umshado ungenile makukhona izimpi niyafuna ixazululo. Makhona izimpi niyafuna ixazululo kwabangaphambili kwena emshadweni kwabasemngenini abanye. Kodwa le ndawo engene kuyona ungenile uyafuna ixazululo. Mfowethu samkele ukhetha abantu awuhambi uza kunoma ubani. Omunye uzothi hawu uyabheda ke manje mina wami umkhulu bayangazi engiye ngikhulume kuyona. Umkhulu wami ube nesiluleko nje sisodwa isihle. Uma ufika ukhala uthi unkosikazi abe hlophe athi bhele. Uma ufuna thambe qonqa kakhulu. Isiluleko sakho umkhulu mothi nje unkosikazi angehlophe athi bhele wena omdudayo. Ukuthi usho lokho wena uvuma. Qonqa khona ezogobeka hlonipha abone ukuthi kwi-competition. Isiluleko sakhe leso. But ngiyaqala ukuthi leso seluleko asiyakhi kahle umndeni. Mhlawumbe sayakhe endulo. Hayi njengamanje esikhathini sesifo esingaka. Mhlawumbe sayakhe endulo hayi manje.
makukhona ingxaki somngesi simbali lungisani into yenu futhi funa nabantu abaright musana ukhamba nikhuluma indaba zani kunoma ubani enithi ushadile ngoba uzokhuluma komunye akutshela athi ngangivela ngabona nje ukuthi washiya intombi eSunfest nakadunusa nasemqanqala wawuyaphhi le kude manje ke into somshado asifuni noma ubani ngize ngincame ngithi mawunqana ukuya kubantu uvana uye kuma-professionals uye kuma-psychologist uye kwabani ngoba ufuna usizo ungakhambi indaba zakho kunoma ubani. Haleluya. Ungasamukeli umkakho engekabe nevele enkulu kuwena ngale ndlela yokuthi ngoba iBhayibheli lithe uyakushiya uyise nonina alisho ukuthi uyoshiya ila ekhaya kubaba ubambuluke kodwa lisho indlela yokucabanga nokuphila ukuthi izinto kade mhlawumbe uqala uzishere nabafweni mfowethu ngicabanga ukuthi ngoDisemba sihlabe amagusha awu5 njengamanje leyo iqala la igcine kubafweni eseyaphuvile awufiki kuyena usuthi sinabafowethu nabo bamncane waseKlarota sethema amagusha awu5 ayaginqeka uzogcina ethi kushuthi angiyilutho la yabona abavuma zonke alright futhi samngemazi umngakho mawindoda nje oshada uyamfunda umngakho uyakwazi ukumbona mawushita ingangeni kuthi yabona kumntaka Mzobele akayizwa futhi akayizwa ngempela engazange athethe uthi mawuthi yasho umbone evuma ukuthi akayingise ufuna uhlehle uyofuna indlela eright yokuyifaka makuthiwa manje samnge unabafweni onamana nabo kodwa kufuna uxabuke manje unamathele la zonke izinto mawuyabafela ukuthi bafowethu nginokwenza u1 no2 no3 mhlawumbe ezinye uyikocela uyobatshela ezinye uyafuna umbono nje kodwa unawo uphethe ngoba mawungaxebuki kuma-friends mawungaxebuki kuma-friends akuyisho ukuthi ungawahambeli uwahambele kodwa uwazi umuga yabona nami ngingakashadelwa ngangithi akuthi usuphethwe umfazi manje bese ethi mfazi ekhaya mawindoda nje eshadile yaziyo umuzi wayo unesikhathi owaziyo ukuthi indoda ifanele ukuba ingene ebusuku sekushaya lesikhathi kanjalo dadewethu ufanele ukuthi nakuma-friends kukhona kudinga uxabuke kuwona hayi ngoba niqabene sowuxoxa ngoba WhatsApp eyisisu uyaphila kodwa ungeke usazigobhoza zonke manje awukwazi ukugobhoza indaba nihleli nibuka iTV nomyeni wakho nengane zenu uxoxa kufoka ngoba enye into ebulala imishado le uya WhatsApp kungena ekamerweni abantu ba-WhatsApp abeke embhedeni ekamerweni ba-WhatsApp akube isimo ukuthi nayi into iphuthume ku-WhatsApp asihleli embhedeni ngoba umuntu ukhuluma uenjoy ukukhuluma nabantu abangekho kunala naye your best friend samke nango no best friend wakho nango amfonela ngisho umxoxela ijoki yabo nami ngila nje senthe uma ngibona uMC uSibuwozana ngafonela ekhaya sinoSibuwo la ngoba ifirstborn yami indodakazi yami mayingena uzalo nje mayingazanga vele uSibuwa kulona uzalo ngoba uyena umuntu osenhlizweni yami umshado kunjalo-ke niyabonisana kukona konke akekho qhamuka sethi sesithenga umuzi eMontclair sekufanele sithuthe la osathi hawu kodwa leyo ndawo ngiyazi kahle sekufanele avume engafuni kufanele nibonisane ukuthi iMontclair injani ayihlole naye ukuthi ubugebengu bakhona bunjani isikole ntonto nivumelane akangabi khona oyiphasela angabi khona oyiphasela othwalwayo nje angilivale si-avoid amazwi azincintshi amazwi ahlabayo othi mawudiniwe udwembali ngathola ungelutho isidwedwe ngoba ngelanga uzoxola akuxolele ngoba uyathanda kodwa leli gama elithwambisa lesidwedwe deep down ilihleli liyisilonda nje umthanda ngoba uthi ngesaba ukuthi kwalotsholwa kodwa akangabi khona ukukhuluma amagama ihlole into azoyisho kusipawuza sakho musukukhuluma yonke into ngokudinwa nakuthola wena uyini wawungafundile okanye wawungenamali noma khona uhola imali enkulu phakathi kwenu emshadweni awushaya amaphiko ngemali yakhe enkulu ngoba imali okade unayo once washada yena nobabili
emshadweni meke nathi inishadile uzaqhubeka mawakho umuzi qala wathenga imoto yami umuzi wami lo sike sekwenza uyakula ngenqeni uyomuza one day esethi asichithe le moto